أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله اقرأ باسم ربك الذي خلق Cela Allah angivikele kusathane ongathanda egameni lika Allah onomusa onesihawu fundani egameni lenkosi yenu enidalile bafowethu ma-Afrika nonke enikhona ukuthi nibukele lama video kaMasithandane angishumayeli kulokhu angitshela abantu ngetheology ngokholo ngifuna nje ukuthi abantu bakithi bavule ingqondo bajule baye deep ngomqondo ungabheki into elapha phambi kwamehlo akho bheka into elapha ya eseza liyeza liyanyelela ngiyaphinda futhi baba uNkosikhona Ndabandaba as your elder njengomuntu omdala kunawe mhlawumbe ngimdalanga kangako mhlawumbe ngidelelekile ngoba mhlawumbe mina anginalutho baba ungizwe emculo ngimdala ke wena kunawe ngiyazi Nkosazana uJacinta nawe baba uXolani Khumalo bhuti uXolani Khumalo bafowethu siyaninxusa iyekeni lento eniyenzayo uyabona inobungozi ngempela lento eniyenzayo ngeke ngabona omunye umfowethu osebenza embonini yezamatekisi ecela ethi labantu laba enibaxoshayo la eGoli ekhulumela iGoli hayi South Africa yo ukhulumela iGoli wathi labantu enizobaxosha la eGoli bawukudla kweingane zabo labantu enizobaxosha la eGoli bawukudla kweingane zabo iningi lalabantu laba enithi mabahambe babelungu babaningi eninabo lapha emashini anginiphindele iningi lalabantu labo enibaxoshayo enithi abahambe kulelizwe iningi labo abelungu babo laba enithi abahambe babelungu kubo yibona abayiphalishi leingane zabo kusenokwenzeka nina ninendlela enithola ngayo iphalishi kodwa khona ubungozi eningabuboni iningi lalabantu eninabo lapha emashini enihambe nithi akuvalwe izitolo zabo kufika bahamba nani abelungu babo labenithi abahambe niphuca bona iphalishi abayithandi lento eniyenzayo kodwa ngeke banitshele bayiqembu lomshosha phansi wena bowabona umswenya udlavuza amazambane kodwa ekugcineni ugcina uphumile wabanjwa wabulawa iningi labo bayileyo nto leyo bahamba nani abayithandi kodwa lento eniyenzayo kodwa bafuna ukuphumela obala ngimzwile mina lo mjito osebenza amatekisini ethi 70% wabantu abagibela amateksi lapha edrobheni abenza ukuthi bondle imindeni yabo abenza ukuthi bona bondleke abenza ukuthi abelungu babo bakhona ukuthi basebenze yila mazayizaye nithi nina wahambe akumnandi kuma-taxi owners akumnandi kuma-taxi drivers ngoba nibulala umsebenzi wabo uyabona-ke mfowethu uma ngabe usuthinte isisu somuntu uma ngabe usuthinte iphalishi lomuntu abafundile bathi an angry heart knows no law abafundileke labo angazi basuke besho ukuthini kodwa mangithi ngiyababuza otoli ukuthi ake nitolike ukuthi kahle kahle bathini labantu bathi inhliziyo ethukuthele ayazi imithetho
ngiyafisa ngathi lama video yami angafinyelela kini babundabandaba babungizwe Mchunu, nawe Mama Jacinta, nawe mfowethu Xolani Khumalo. Ngiyafisa ukuthi le video ingafinyelela kini. Nidlala ngomlilo, akudlalwa ngesisu somuntu, akudlalwa ngendlala yomuntu. Uyabona njengoba besho bethi seninyathele emsileni mangabe senithinta iphalishi labo. Akekho umuntu ongavuma ukuthi kulamba izingane zakhe ngenxa yomuntu osuthayo bese mina kulamba izingane zami. Bakubonile abantu babundabandaba uphiwe imoto P. Dala simbone ubaba ungizwe Mchunu ephiwe imoto, hayi imoto. Sikubonile uphiwe imoto. Ukuthi ubuphiwelane asifuni ukwazi, inhlanhla yakho leyo. Babungizwe ukuthi ubuphiwelane le moto ophiwa zona, inhlanhla yakho leyo. Asifuni kwazi. Kodwa bhekisisa kuqala ukuthi lento eniyenzayo, njengoba abantu sebeqala bekhala, nibulala umsebenzi wemboni yamatekisi. Abantu abayingozi ukudlula wonke umuntu okhona la eSouth Africa, nibulala umsebenzi wabo. Nibulala umsebenzi wabantu abadrive amatekisi. Nizolambisa izingane zabo, nizolambisa imindeni yabo, nizolambisa bona. Bayanikhuza, bayanincenga, kodwa nina nenza ngenkani. Bafowethu, ake nicabangisise. Mina noma ningangithuka nithi mina mhlambe or ngithandana nezayizayi, angithandani mina nezayizayi. Mina ngibona nje ingozi enyonyobela leli izwe leli. Ngibona ingozi enyonyobela impilo zenu. Ngizama ukuvika leyo ngozi leyo. Niyazi bafowethu ukuthi kufiwa kanjani ematekisini, hayi ukuthi anazi. Nazi kahle ukuthi embonini yamatekisi ziphelile insizwa, nikwazi kahle lokho. Yimuphi kusomatekisi ozovuma ukuthi ubulala umsebenzi wakhe, kudliwe imoto zakhe ngenxa yokuthi imali ayisangene, abantu ade bemfakela imali wena usubaqoshile usuthe wena bahambe? Yimuphi udriver wetaxi ozokuthanda wena mawumphucisa inkwe emlonyeni, ulambisa yena, ulambisa abantu abakhe? Bafowethu, ake nicabangeni ngempela lento eniyenzayo. Sithule nje siyabuka ngomfanto wesivalo ukuthi ngabe labantu ngempela bayayibona yini le ngozi le abazifaka kuyo, abafaka kuyo izwe lakithi. Bayayibona yini leyo ngozi? Ake ngisike lijikayo ngezwe laseMalawi. Malawi export mostly agricultural goods to South Africa, from Malawi to South Africa. If that border is closed, it's a problem for our country, South Africa. Tobacco, ugwayi. Tea, itiye, litshalwe Malawi. Lisuke Malawi lize la eSouth Africa. Itiye lele niliphuzayo la eSouth Africa, mabe ngavala lelo zibuko lelo. Inkinga. Nuts and legumes. Hayi kama nathi ngiyazi ukuthi amakinati lama legumes ke angifundile ngishila ngwazi. Maize, umbila and agricultural produce. Nazo zonke izitshalo, umbila from Malawi. Njengoba sinempuphu nje, it's through the Malawians. Ngiya deep manje ukunibonisa nje ubungozi enisilethela bona kulelizwe leli. In simple terms, farming products. Subhanallah. Sengathi umdala ngazivula amehla asivule ingqondo. Iboneni bafowethu lento iseza, luyeze leyanyelela. Nifaka izwe lethu kwenkulu ingcindezi, kwenkulu inhlupheko. Nina niyibonela la phambi kwamehleni. Thina we did iphilosophy esikolweni. We are great thinkers, we think deep. Siyajula ngokomqondo. Siyakhona ukuanalyze, siyibone inkinga. Inkinga iseza, siyakhona ukuyibona iseza ukuthi yabona le isilethela inkinga le. Siyacela ke ingane zakwethu ukuthi khumu
iyekeleni lento eseniyiqalile, iza nobungozi kini personal empilweni zenu, iza nobungozi ezweni sakhile. Abantu abakuthanda ukulahlekelwa iphalishi labo. Ngisakusho namanje lokho. Sengathi umdala ngasivula amehlo asivula ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil